akasekho emhlabeni ohamba ekhaya ayothenga isinkwa ku-my friend. Kubikwa ukuthi lo mlisa ugcina ukubonakala endaweni yokuzijuxuza ephethe isinkwa bese uwulufu obesiboqiwe into ongakazi uyibone. Bese etholakala ehlathini namanxeba awu-72 esinqeni nesibhadlalazi se-fingerprint esihlathini. Abe-forensic science badalule ukuthi bekuwuhazulu lwempama. Lesi sigameko sibe sesenza uhulumeni akhiphe umthetho othi amasonto kuphela azosebenza kulo Disemba. Ayikho indawo edayisa utshwala evumeleke ukuba isebenze. Lokhanye sikhuphuke njalo isibalo senamba plate yemoto ohlobo lwe-GP endaweni yaseThekwini. Lokhu yinto evamise ukwenzeka njalo isikhathi sikancibijane. Ngiyaxwayisa mlaleli ukuthi ngibikelele ezokuphepha njalo manje usebenzisa umgwaqo. Ezokuphepha yini yona? Bavala utshwala? Iyanyanyisa lento abayenzayo. Deshe Tholo. Hey we master. Ungasho hello uma ukhuluma nami manje. Okugcina entombini yakho lokho. Hey, uyawuzwa ukuthi lo msangano lo okhulunywa la eledweni? Hey we master, ungazongidakela wena. Engani bese nawe izosidla imali kaShabatu. Awusangazi nini manje? We master, yimini ophaphaya. Yazi umuntu omnyama. Zolo lokho bebencengelwa yimi ukuthi siphuze naye noShabatu sonke. Semzavolo akasangazi manje. Uxolo okhuluma usawubona? Uyakhatha Nkosi. Hello? Waykhona. Awuzothi uma uphethe nocingo labo thalo. Angiyona mina intombi yakho uyangizwa? Hayibo, ungazongibhedela wena. Ngithini uma uthi ngiyakhatha mina? Hayi ngoba isigezelene hayi. Akusenani. Engiyaluza nodaba abakhuluma erayidweni badakiwe. Awubeluze nama-MC lakabhiyazi bese kususa lokho. Hey, we master ngiyeza manje. Phazima kwethe ngizobe sengilapha. Ya, ngene ngalesi. Bingelele mbukele ekhaya ohlelweni lakho lithanda kakhulu libizwa ukuthi Cutting Eggs lapho suke sihambela khona amalokishi ahlukahlukene. Igama lami nguWele aka Wele, the best presenter alive. Vule ngophuzayo ngiphuza isparkling water. Mbukeli, siyazi ukuthi uyayithanda indaba. Ingakho uthenga idatha kuze kuyophela inyanga. Ubusuzwile yini na ukuthi the alcohol consumption has been temporarily banned ezweni. Ukuthi how long is it going to last? Asazi. Ukuthi bangaka bazowaliwa ngenxa yalolu daba asazi. Mbukeli, uyazi ukuthi you can always send us ama voice notes, tell us ukuthi how do you feel about today's topic. But asingabe samosha isikhathi, let's go straight to Esiyanda uWele simuzwe ukuthi usiphatheleni. Masibuya we are listening to ama voice notes akho mlaleli. Sibonge lapha kuWele studio. Sibingelele babukele emakhaya hlelweni lethu bizwa ukuthi Cutting Eggs. Kanami nguWele aka Lewe. Namhlanje ngisesiyanda. Utshwala buvaliwe, umphakathi udinwe unabo uthukuthele. Asibabone sibeze ukuthi bafila kanjani ngalolu daba. Hawu, baba njani? Anibona abantu bakhumbule ekhaya? Hayi cha baba singaba ka Cutting Eggs. Ubaba Oh, kunjani ke Cutting Eggs? ngisena Cutting Eggs. Kanami nguWele aka Lewe. Ngisebenza ka Cutting Eggs. Oh, awusho. Abazali bakho baphila kodwa emakhanda. Onjani umuntu obizwa ngokuthi uWele? Awu, lelo gama lakho lisepasini? Anginalo ipass mina. Hawu yini? Umjomba? Ngine ID. Hayi pass. Ubaba kodwa ngabo right. Kuphi khona msakazi? Ngokubona ngahle ngenyuka nje ngifuna ubhiya. Lento yenziwe uhulumeni okuvala utshwala isilimazile. Hawu hey weqatha. Ngingawuthola laphi mfethu ubhiya? Asebhekini. Awu ngeke uthi kanje. Eish.
ubaba akafuni negama lakhe. Ayikho lonto ngunobhilida and then Utshwala buvaliwe ozobonakala ephethe okanye ephuza uzofaka icala. Abantu abaningi bamisiwe nasemsebenzini. Babnobhilida ngabe uthini umbono wakho ngalolu daba? uyabona msakazi engingakusho nje kukodwa. Koba kancane ukuthi lo muntu okuthi uhulumeni akayibhemi insanga. Akekho umuntu ongavala utshwala ngoDisemba ephila kahle la ekhanda. Uthini ngeingane ezondliwa imali yedaba? Sizoqoka lezo ngane ngoChristmas. Nobhilida yazi ufika nephuzu ke lapho. So wena ngokusho kwakho sho yonke lento enzakalayo iwrong. Kakhulu umsakazi. Yabona nje manje ngoba ngehle ngenyuka kanjena nje ingenxa lenkinga le. Ukuba yikho yonke lento ngabe kade ngidakiwe. Ngehle ngenyuka ngifuna nobhiya manje. Ilanga liyashona ngidakiwe. Kodwa babnobhilida utshwala buvelanga wavala nje. Kunesimo esenzakalile uhulumeni wase decide ukuthi abumiswe for i-safety. Hayi msakazi. Akuthina sonke sibhayizayo. Ngeke sife indaba yenyoni esingazazi. Yabona nje manje msakazi ngome kabi. Mina kuyangihlukubeza le yonke lento lemthetho bekiwe. Hawe omasa. Ngawutshela lapha mfethu ubhiya. Uyangizima ubuhamba la ntonjana yakho. Intombi hamba yonke imicimbi yendawo. Ave ubhayiza wena. Leyo ntombi ayiqala ukujola nomuntu ngawe. Ingwenye endala leyo. Msakazi. Sibonge isikhathi sakho babnobhilida. Singathi ngawuthola lo bhiya ofunayo. Msakazi. Awuthi phela 100 yazi. Lo bhiya mncane. 5 code ngingedwa. Phinde nginamukele babukele emakhaya hlelo lethu libizwa ukuthi Cutting X. Igama lami nguWele aka Lewe. La nginobaba. Ubaba omkhulu la endaweni. Mana ke mfana. Awuyibalanga ke le. Uthini mawuthi ngimkhulu? Ngokubona kwami noma ngokubuka kwami ungumuntu ongusomashishini kanti abantu abanamashishini abantu abakhulu vese. Hayi, ngiyakuzwa ke. Cishe ngakushayela into engekho. Hawu, uyashaya? Kakhulu. Hayi, angifuni ukushawa ke mina baba. Asiqale la. Ubaba ngabe ubani igama lakhe? Wemfana. Ngimdala kabi mina ukuthi ungangibiza ngegama. Ngibize ngesibongo ongcono. Ngixolise kuleyo ndawo. Ncesa. Ubaba ngabe wakabani isibongo? Hayi, nguDube. uDube lemthende. Babdube, ngabe uyaphuza? Hayi, angibulokothi. NgiNazaretha mina. So awunankinga nalento ukuthi utshwala buvale ezweni ungabi khona ophuzayo. I have a big problem ke lapho ke msakazi. Uyabona nje ungabikho katshwala lokho. Idakwa zami azenemeneze. Ngiyakuzwa lapho baba. So ngaphandle kwalenkinga ukuthi utshwala buvumelekile ukusetshenziswa. Iyiphi enye inkinga okanye ezinye inkinga obhekana nazo ezomuntu odayisa utshwala la endaweni? Msakazi ziningi. Uyabona nje izolo kufika uMandlovu la wathi ngimkweletele u3 quarts. Uzongifakisa isandla ephenteni. Hayi, ngigcine nje ephuza iquarti yesibili. Hawu, ngokunganaki nami namanje ngisamfuna. Hawu Dube. Kade ngihamba ngifuna ubhiya awuthi ubhiya mfowethu. Ubhiya ukho. Ngizamile uku-order ngutholi. Hayi kodwa Dube uyafosta. Una 30 years udayisa utshwala. Uthula ukuthola ubhiya? Ayikho lento yakho. Msakazi, awuthi ngijikela phansi kombhede. Ngiphinde nginamukele babukele emakhaya. Kusawuyena uWele, kusayiyona iCutting X. Baba okanye bhuti. Unjani? Ngiyaphila msakazi. Uyaphila wena unyaka nomusha? Unyaka nomusha. KusaWuDisemba manje. Hayibo, kusaWuDisemba? Yazi indaba yotshwala. Angidlali ningane lapha ngithi ngiyavuka sithi Happy New Year. Phela msakazi mina ukungaqala ukuhlaba ngomhla ka1. Wait. Njengoba kumhla ka21 namhlanje, usho ukuthi wena usona 21 days uphuza. Hayi, akusiwo ku21 days. Ngicabanga ukuthi kusuku lesi15 ngapass out. Bengilokhu ngivuka ke ngiphuza amanzi, ngiphuza amahewu ngiphinde ngilale. Ngiphinde ngivuke ngiphuza amanzi, ngiphuza amahewu ngiphinde ngilale. Ima ngivuka kahle namhlanje. So ngitshela ukuthi wena awazi ukuthi utshwala buvaliwe nje ezweni. Noma kuthiwa ngiyazi ngihlanga naphi. Emana ke baba, awushongo ukuthi wena
waphuza for 15 days. Yebo kunjalo. Pho indaba uthi awungena. Msakazi, ngiphuza isiZulu mina. Uyabona impuphu, umthombo wamabele, umthombo wembila, konke akuvaliwe. Kanjalo ke lelokhuzane namavovo adayiswa yimina. So ngempela angihlangene. All right. So bengibuza nje sangibuza. Lokho kuphethe ukisaphi? Oh hayi la ngiphethe inkamba. Ngiyoqashisa ngazo lapha kwakhuzane kwamnyando. Hey, isondo liyajika. Uyazi ukuthi wonke umuntu usephuza isiZulu manje. Unamanga wona kudluko phuza nesiqatha. Uqinisile? Uyabona Msakazi, ngo2008 ngisafunda le Cwebezela Senior Primary School. Uthisha omkhulu uMzobe wangitshena ukuthi singabuye idansela ingoma yomsindo yemonto odlala ngaphandle kwesikole ngoba iyaphazamisa ayilast. Wena ke uvumelana ukuthi siphazamise omasaka? Hawu. Angani nje bengiconfirma. Hayi, ngeke ngamconfirm. All right, okay. Ake ngibuze la. Una how many years uphuza isiZulu? Uhlangana phi ke lokho nohlelo lakho? Hawu. Ngithi ngiyanandisa. Ngempilo kaba, impilo yami akona amanandi la. Ushaka wangekaza ayithanda ke lonto le. Manandi. Umzulu onjani lo? Hayi kusho kulento siqeda sonke la endaweni. Kudluka kwangcono ngabona wona mfethu. Kunini ngihamba? Ngawuthola phuphi. Belida wadlala manje mfethu. Uyazi ukuthi ukudluka mfethu uyishayela igebe. Ngihlangana naphi mina manje noBhili? Konje. Avuye ihlathi. Msakazi. Awuthi phela 100. Uncane lo BO5 ngingedwa. Sibonga mbukele ngokusipha indlebe nehlo. Sibuyele kwele studio. Hayi masipara phethu. Usanayo le number lo phethu lo oshaya uMzambia. La bra wakho lo azi masingamashisa lapha esiyanda imali singayibulala. Yabona phela abantu bayabuthanda utshwala phethu abazenzisa. Wadok usanda kuboshwa umtharazi. Hayi umuntu uyashweba ke mfana. Oh, welcome back mbukele ekhaya ohlelweni lakho lithanda kakhulu libizwa ukuthi Cutting X. Sibonge lapha na kuwele siyanda ukuupdate. Njengamanje asend straight to ama voice notes. Sizwe u voice note number 1 ukuthi usiphatheleni. Voice note number 1. Sanibonani ku-Cutting X, uNdlovu la emntambeni, ya 150 lapha. Lento yokuvala abatshalo yinhle yimbi. Ziningi iy'ngozi ezenzeka ngoDisemba ngenxa yophuzo oludakayo, kanti baningi futhi abathola imali ngenxa yokudayisa utshwala or ngenxa yokusebenza ngotshwala. Mina nje ngokwami lento yinhle ngobani na ezokuphepha ziyanyuka. Eyi, kuyadakana utshwala. Ngibonga ithuba ukubhadelela i-150. All right. That was uNdlovu. uNdlovu uthe inumber 150 ugatsheni. La umukelo ngasendela your voice notes on our WhatsApp, but njengamanje let us go straight to voice notes number 2. Bisikhathi ngovoice note number 2 siboyela khona lapha esiyanda sizwe uwele ukuthi ngabe khona yena sasiphathele okunya sasiphathela khona lapha endaweni yasesiyanda. Voice note number 2 angifaka lapha lineini. What up, Curtis? It's your boy Raffle here in Sensen. Well, about the prohibition of alcohol, got nothing to say. I'm sipping on my codeine here, listening to some good music. All you right. know? Yeah, man. Okay. So that was rifle. Njengamanje asene straight esiyanda. Show wale.